Hayi mntanami ngeke uyahlupha nje. Black Life udlala nganje lo mntwana ayikho lento yakhe lobungoma bakhe. Mina-ke angikholelwe ey'ntweni zezangoma ngoba izangoma ziyaxabanisa ziphatha ukuthi nje uma ufika kuzona ngeke singasho isangoma ukuthi njengoba unenkinga nje mama uthakathwa umakhelwane othize okanye womunye womndeni. Cha mina ngiyifuni leyo nto leyo umfihlo kade ngimtshela umntanami ukuthi cha akaphume nje ebungomeni. Akaphume nyenye ebungomeni ngoba labo omkhulu abaphuphayo abanye babo babethakatha abanye babo bethwele ngey'nyoka. Angimazi ufunani umfihlo. Focus esikoleni mntanami uphume ebungomeni. Akukho njalo. Okungcono ufundele ukuba udokotela. Ngiyakufisa kodwa manje ngiyagula gogo. Okay. Bafuna ngisebenze abantu. Imicabango yakho. Bafuna ube inyanga. Bafuna ngilaphe kahle kahle. Welcome back mbukelo Black Life TV. Isiqephu sethu esithi izinkinga zomndeni myself uMlangeni uMagasela. Ngicela ukuphinde ngicacise lokho ukuthi mina ngibona nje ngisaqoqa ingubo eyodwa, ngihlele emzini ewodwa, nazi ukuthi into esijwayele ukuyenza ngoba suke sizama ukuphepha yabo emgaqweni. So sizama ukuthi sibe sendaweni eyodwa sisebenzele kuyona. Bonke abantu abasobe nenkinga sesibalande sibasondeze kuleyo ndawo ukuze singalebe stand abo sizamela ukuthi nathi into zethu hlezi zikhona equipment yethu. Anyways, let me know waste time. Angithatha ithuba ngibingelela ubhuti oseduze kwami. Sawubona njani? Yaphila. Yebo nami ngiyaphila. Ngicela uthathe lethuba uzisho ukuthi uba akaba bingelele umbukelo Black Life. Emva kwalokho bese uvela uhlelo dabeni bhuti wami ungitshela ukuthi usiphaleleni fina sikusize ngani thina Black Life TV. Njengoba sechazile kusisi nami ngayifonela iBlack Life. Njengoba ngifuna iBlack Life ngifonelele ngifuna usizo kahle kahle. Qala usho igama lakho bhuti wami. Igama lami nguMfihlo kaGumede. Yes. Ngifonele iBlack Life inxa yesimo sami sabantu abadala. Gogwami akafuni ukuthi ngiqhube nezinto zami zabantu abadala. Okay. Ingakho ngifonele iBlack Life. Ngiyathemba ukuthi izokwazi ukungisiza. Okay. Uma uthi izinto zabantu abadala mhlawumbe awusicacisele nje nami njengomlangeni Magasela. Ngakakutholi kahle. Njengoba ngumuntu wabantu abadala wangenwa idlozi. Ngangenwa idlozi amakhehla manje afuna ukuthi ngiyothwasa. Okay. Ngelekeqe iphaqa ngiyodla impande. Manje bese ngimbonisiwe kumuntu ozongidlisa impande efuna abantu abadala abangemphethe njengoba umuntu wabantu abadala. Kumele ngisebenze ngabantu abadala. Okay. Manje sengifundile esikoleni akufundeki. Sabathe ngiyamtshela ugogo ucela ukuyolungisa idlozi akufundeki esikoleni. Ngiyafeyila. Uthini ugogo? Akafuni nje akayifuna akayizwa nje futhi indaba abantu abadala akayizwa nokuthi nje akayifuni indaba abantu abadala akayifuni. Mechaza uthini nje singayifuni. Ngokucabanga kwami ngoba akaza ngichaze buvela vuka ulaka okukhombisa ngazathi mhlambe lento khona la khayibona khona mhlawumbe waba nenkinga vavuka ulaka nje into ongakazi uyibona vuke nje ulaka ngingazi nami ukuthi ngizokhuluma naye ngithini. Wena ukuthola nini ukuthi ungenwe idlozi? Ukungenwa kwami idlozi kungiqale ka grade 10. Ngiqala lapho kungena idlozi lokho ke ngamaphupho ngisemanzini ngigida nezangoma amaphupho benginika amabhayi ngisho ngene izilwane la endlini mina ngizibona kuqala ngisho nabantu abenza okubi lapha ekhaya yimina ngibabona kuqala. Okay. Kodwa ugogo wami akayifuni leyo nto. Ugogo uyayikholwa noma akakholwa ukuthi lento ekungenile iqiniso noma mhlawumbe nesizathu behind esenza ukuthi angahambisani nalezi zinto zezizulu? Ugogo wami ile zezizulu kahle kahle engiyibonayo. Izona angayifuni ke lezi zezizulu ngoba kahle kahle into angayifuni lezi zokudla impande. Manje ukafisa ngathi ngenza ngenye indlela kanti bona abantu bami bafuna ngenze ngalendlela lokuthi ngidle impande gelekeqe. Mhlawumbe ususizakale kanjani nje uzubona lento ngempela iyona ekwembethe? Ukuthi njengoba ngisho ngichaza ukuthi ngiyangibona izilwane ngisho nabantu abathakatha ngiyabakhonjiswa konke ngiyakuboniswa lokho okukhona uma ngilala ebusuku ngiyatshenwa nje ebusuku liyafika ikhehle lingembethe lingitshene konke lichaze ngoba ngize ngibone nabantu abangasekho ababephila kuqala ingakabi khona mina ngimbuza ugogo kuba usibani bani sengizwa ke uthi hayi lokho lo gogo lo gogo usibani bani wenza into ukuthi lokuthi nokuthi. Hayi ngiyakuzwa bhuti wami asingasimosha isikhathi. Ngicabanga ukuthi mhlawumbe asivele ehlelo dabeni ufisa sikusize ngani sikukhulumele nogogo understand idlozi. Yebo ikona ngikufisa ukuthi akwazi ukuthi ak-understand angivumele futhi ukuthi ngihambe
ngiyolungisa izinto zabantu abadala. Ukuze into zakho zizoba right emsebenzini. Ayizoba Mhlawumbe njenganje ubuthi isikole ngathi sithe ukuhlupha. ithemba lami ukuthi uma ngabe mhlawumbe esevumile kuzofundeka nabo futhi abantu abadala ngoba nezinto zakho ugogo akaboni ziyavaleka. Ngincenge mina yebo. Sibe yivaleke ngimncengele ugogo ngimncengele. Ingakho ngifisa ukuthi manje uma mhlawumbe ningakhuluma naye konke kwami ngiyakungalunga ngiyanithemba. Ake ngenze kanje ngoba akuyona indaba yamlangeni le yangithi yaGumede. Yeah. Angifuni ukuthi ngize ngifake kamlangeni. Yeah. Azama ukuza ugogo ukuthi uzizwa kanjani ngalento mhlawumbe ngibone ukuthi ngingasiza kanjani mina njengomuntu othunyiwe kaBlack Life. Okay sis. Siyacabanga ukusenza kanjalo. Uyayizela imbukelo Black Life TV ubhuti omncane echaza udaba ukuthi wembethwe amakhehla. Nje wembetheke amakhehla izinto uyayiphupha uyabonisa okuningi kodwa ugogo akahambisana kavumi ngalokho. Engikhohle ukubuza abazali basakhona njengoba ukhuluma ngogogo kakhulu. Ugogo wena engikhule ngihlala naye. Uma Abazali uma wami useGoli. Okay. Uhlala eGoli manje naye ezinye izinto akakwazi ukungizwa kahle mengila. Umuntu ohleze seduze kwami ugogo. So umuntu oma wakho ugogo. Hayi. Ngiyakuzwa ke. Abazali ke besakhona kodwa umuntu ahleli naye ugogo so uyena ke ayehlala naye amchazela izinto. So mina ngicabanga ukuthi kubalekile embukelo Black Life mina nawe ukuze sibe ne understanding yayo yonke lento la situation. Azama ukuthola ugogo sizwe ngayo ukuthi uzizwa kanjani and ulibona kanjani lo daba simsiza kanjani ubhuti omncane ukuze aqhubeke nalokho acabanga ukuthi yena kuyamsebenzela. Nimlangeni Magasela ngivumeleni sombizo ugogo. Ngiphinda ngisathatha lethuba kubingelele embukelo weBlack Life TV isiqephu sesithi izinkinga zomndeni usasibhalelile kubhuti omncane waGumede wabe kudaba lakhe eThebeni sicabangile ukuthi kubalekile usisimbize nawe uma bese abe khona eduzane ngizothatha lethuba ngimbingelele sawubona njani ma Yebo sabona. Yebo ma ngicela ubingelele nje umbukelo weBlack Life Ngiyanibingelela ababukeli beBlack Life. Igama lami umuntu Gumede. mase ngisaba ukuthi uzovela usho igama lakho uthi nguMiriam. Mase ngithi uzothi nje nguMiriam ngithi hayi buka umuntu omdahlisana moya. Anyway siyabonga kakhulu mama. Sibhalelo umzukulu la. Usho njalo uthe umzukulu. Ewabe kudaba lakhe la ngicela umchazele mzukulu ukuthi yini ongafisa ukuthi uma akuzwisise kuyona nathi sikusize kuyona ukuthi I understand. Gogo njengoba ngicela iBlack Life bengicela ukuthi ikwazi uzongisiza ngendaba yedlozi kahle kahle ngumuntu ongenwe abantu abadala manje ngiyengibona ukuthi uma ngabe ngikuchazela ngendaba abantu abadala ukuvukwe ulaka ngingazi ukuthi kahle kahle yini lengaka ekwenza ukuthi uzuvuka ulaka olungaka manje ngicela iBlack Life ukuthi izongisiza ngalolu daba ngoba sekukaningi ngigula ngibona ukuthi uyafisa kodwa manje awufunalento le ekuvimbayo ukuthi awufundi into ehlangene nabantu abadala. Kodwa mfihlo umntanami awuhlupha shame. So vele manje lento uhamba uyisaphaza into engekho. Ayikho nobabikho lento yakho ngakuchazela ngathi labo omkhulu bakho babhubhayo abanye babo babethwele abanye babo babethakatha. Manje wena uloku ubhizi nje mntanami uyayifuna lento. Kunini ngikutshela ukuthi iphuma kulento focus empilweni yokuthi ufunde isikole uqede isikole maqeda ubhekane nempilo yakho uphume kulento. Hayi mntanami uyawuthanda lo sathana. Ngiyakutshena ngathi lobo ubungoma bakho wagqiza nje. Ngathi uzokufaka esihogweni. Awufuni ukungilalela. Angithi nasesikoleni gogo angikwazi ukufunda kahle akufundeki. Uzofunda kanjani ubufocus ezintweni ezingekho right? Uzofunda kanjani ubufocus kulento yakho yobungoma bakho? Angikwazi nje ukubona ephumelelo isangoma ngoba baba izangoma baphelele isitubeni. Wena uzoba isangoma esibhekeke kephi? Sisiza ngani isangoma? Angisizi ngalutho. Hayi mntanami ngeke uyahlupha nje. Black Life udlala nganje lo mntwana ayikho lento yakhe lobungoma bakhe. Mina ke angikholelwe ezintweni zezangoma. Ngoba izangoma ziyaxabanisa ziphatha ukuthi nje uma ufika kuzona ngeke singasho isangoma ukuthi njengoba unenkinga nje mama uthakathwa umakhelwane othize okanye womunye womndeni. Cha mina ngiyifuni leyo nto leyo umfihlo kwade ngimtshela umntanami ukuthi cha akaphume nje ebungomeni.
akaphume nyenye ebungomeni ngoba labo omkhulu abaphuphayo abanye babo babethakatha abanye babo bethwele ngeenyoka angimazi ufunani impilo focus esikoleni mntanami uphume ebungomeni akukho njalo okungcono ufundele ukuba udokotela ngiyakufisa kodwa manje ngiyagula gogo Okay. bafuna ngisebenze abantu imicabango yakho Ufuna ube inyanga. bafuna ngilaphe kahle Awukwazi ukuba nabantu abadala ungabe isangoma mhlawumbe like isithunywa noma mhlawumbe isithunywa sikutshele sikubonisa izinto kodwa ngaze ube izinto ezinye. hayi abayifuni lonto abakhona manje sengizothandaza vele ngikunda uzibomvu ngikule ngikhinyeke Abawufuna umthandazo. bawufuna kodwa manje bafuna ukuthi ngibalungisele idlozi elingaphezulu kaNkulunkulu Nami ngisacabanga. alikho nje idlozi elingaphezulu kaNkulunkulu asikho isandla esidlule sikaNkulunkulu ngeke nje mntanami uyahlinza Umkhulu Mahlinza ingeke yagejisa. uNkulunkulu nje qala kuyathandaza kuyo yonke into. manje kade kahle ngangithandaza kodwa manje njoba ngade ngithandaza bona sebefuna into yabo sebekhathele lokho ngibashweleza Hayi ngeke. bafuna naye umthakathi ayothwala uzothwala naye so phela ke siwumndeni ke siqedwa umfihlo manje Shame. Imake Mfihlo ungasibulali. Yazi ngicabangani mina Mfihlo. Lento yakhe ingalunga kodwa ngicabanga ukuthi i-channeleke ngendlela errong. Yabo akukho wrong ukuthi wembethu nokubona noJoseph waphupho. Yabo akukho wrong siyakhwelelwa kuthini nabantu baneziphiwe ingafani. Kuyo ukuthi uNkulunkulu kwabeleni mama. So njoba wena unalesabelo kodwa mesingahambisana noNkulunkulu mvele inqangi siyingozi. Uma uthandaza uyaginyeka nakhona ngiyengizwa angazi. I stand to be corrected. Ukuthi uyakwazi ukubatshela usayingane. Kufanele ngabe before bafike kuwena benze ugogo kwenzela izinto. So njoba ugogo engahambisani nakho uzolunga kanjani kuwena? nami ithemba lami ukuthi ugogo yena ngabe uyangilungisa kodwa manje tehlangane nami But yamuzwa ukuthi where she comes from with this. Uthi ugogo labantu abahamba lawo bathandazayo babethwele. hayi bonke Phela wazi ngani ukuthi bakhuluma uyabaza amagama wena ukuthi obala. bayisiveza Umtshela ugogo ukuthi kwakuba. vele phela bazoziveza bebahle kuwena ngoba befuna wena uthathe lezi ikhwama zabo zokungcola wena nje awuqinile emthandazweni wena qine ekukhulekeni wena ukutshela uNkulunkulu ngempilo yakho uphume ebungomeni ngoba ayizukwenzela lutho into yokungoma Mina ngeke ngize ngisho ukuthi uphume ngobeni kodwa ucela uNkulunkulu angibulele ngoba umuntu okwazi ukubona yabo leyo nto uyithandazele mhlawumbe ufaste ubone ukuthi uNkulunkulu naye uyazini ngalolu hambo lakho khona azokwenza because mehamba uNkulunkulu melazi uhambo lwakho yes angisho ukuthi kodwa ngiadvise uzobe ugogo kuzoba lula naye ukuthi athamba understand isimo kodwa musibeke uNkulunkulu uqala uNkulunkulu ayithi yazi udale wonke umuntu yonke into yikho ngithi ngasihlonipha isiphiwo sakho yangifuna wamanga angeke ngize kuphikise ukuthi lento ephupha ayikho lokho akusho ugogo naye uyena obaziyo umkhulu mina ngibazi ngwamlangeni yayizwa leyo nto but engikubukayo ukuthi sithola kanjani indlela ukuthi ugogo understand if ugogo aka understand nifika kanjani la ekutheni nibone ukuthi nikhulume nibonisane into yeni ephambili so gogo lento ayibeka kakhulu vela usha uvalo uthi uNkulunkulu nawe umthandazo ngalo yaqini nami sengididekile ke manje angithi phela mina isifuso sami into enza ukuthi aqinyeke mayithandaza vele ungenwa abathakathi vele ngisho lokho abathakathi vele abawufuni umkhuleko amadimoni nje awazana abawufuni umkhuleko abathakathi kodwa gogo uyisukumeli lento yami kodwa esontweni ngakhe ngakuyise esontweni kodwa esontweni wena fanele ungene esontweni likamoya khona uzokhulekela abantu uphilisa abantu ukamoya wena ubhizi ugubhana nalobu ngoma ufuna lezi ikhwama zokungcola sengizojishisa ke nalezo ikhwama hayi ungakwenzi lokho okay sokunikeza ithuba khululeke yeso azizile uzokushintshisa kanje uthe ubaba abakusizayo Mahlanzi Mahlinza ugogo Mahlinza so ugogo asisho ukuthi lokho akwenza akubona kodwa mina ngicela uzwe ngale bloodline yakho ngoba ibusiso zonke uzoyithola la and yabo ukuthi akekho kude kulento ephilayo uma echaza ukuthi wena wabo wathola ugogo esontweni ukuthi wena fanele umuntu kamoya so yabo sikehambisana kodwa manje akuhlangani nokugida okwami kuyahlangana manje into engibona ugogo phela ngithi kuhlwene kabili khona izithuka nabantu abadala manje ke
kufanele kuhlanganiswe kahle kusebenzisana. Kusebenzisana. Manje ugogo akakufundi kwabantu abadala. Njengoba umuzwa ikona ngakufundi kwabantu abadala. Okwenza ukuthi ngingabafuni kwabantu abadala ngingakufuni. Yingoba ngiyabazi ukungcola kwabo laba bantu abamngenayo. Hey, uMagasela wenze njani-ke la? Yingoba ngiyabazi. Ngiyacela weMagasela ukuthi unginxusele le ngane ukuthi akhe yehlise ngapha emngomeni. Igxile ngapha enkonzweni. Uzobona izoba right. Mhlawumbe uma singamcela umfana ukuthi akakafast athandaza acela uNkulunkulu ukuthi amvezele ukuthi lento le imkanjani kahle kahle ngoba nawe ngesikuphikise ukuthi mangase ngithi nje mina umkhulu wami Mathanjana ngivuye ngithi ngiphupha umkhulu othi uMathanjana ngithi wena uyamazi bese ngithi mina uthe yena angenze umcimbi ukuthi uMathanjana akaze yenze lezo zinto nje indaba ezozenza sengasekho yabo leyo nto. So ngicathi ugogo ngoba uyena phela ngithi ogogo omkhulu bakhe naye lapho laba bambethe wena manje so yena uyabazi indaba singacela uNkulunkulu ukuthi akusize kule journey yakho. Asisho ukuthi imlahle akuthandaze nje noma isonto elilodwa angithi uzama ubone ukuthi kuyikona mewukuthi uyikona ngempela nogogo ezokwehla inhliziyo yakho uzokwazi ukuthi uNkulunkulu amehlise inhliziyo uhambe ijourney yakho ngendlela enokuthula. Hayi ngiyazwakala. Yabonga ngoba siyalwa nje back and forth nami okunye angikwazi yabonga ngcono khona nosichaka abantu abahlala nabantu abathwele yabazi so mekwenziwa kanje izogcina kuphelela endaweni ukuthi ayiza leyo nto because bakhona ngempela gogo abantu ababa nesiphiwo esinjalo uthola ukuthi bayenza kodwa futhi nami ngufakazi wakho njengoba sengimdala nje ade ngibona ukuthi bafike babeza ngoma babone sekuphelile. So angazi usihamba kanjani kuya ngabantu but ngicathi isiphiwo sokuthi ungene umuntu mhlawumbe nakhona isiphiwo sakhe sokuthi aphupha abone izinto nakhona we respect that ngoba uNkulunkulu opha abantu izipho. Kodwa maye ngakagxile ngapha ngasesontweni nje. Uma esesontweni akhuleke anxuse nje uJehova ukuthi mabadede laba bantu abeza kuyena ngoba beza kahambi beza ngokungcola ngoba bebengcolile. Yanqena ukuzama ukukhuleka ngiyahlupha nje ukuthi usikwazi ngamlekelela nami mayfast angifast sonke abe right. Hayi sengibona ukuthi nje ngiyambona ukuthi manje usayivumela. Bengayifuni kahle kahle. Bengafuni ukuyizwa. Bengayifuni. Thandazani ke niwongeni. Sengiyambona manje ukuthi hayi useyangakhona ugogo bengayifuni kahle kahle. Kodwa sengiyabona ukuthi manje inhliziyo manje yabona nje usukuchazela nje useyakunderstand. Uthambe kancane bese niyathandaza nonke. Ungafiki wena ngophela uyaginyeka. Ngekufa ngithi ngoba ngiyambona usavuma ukuthi uzongikhulekisa. Ngiyabona ke khamba ngolayini. Hayi sekuzoba. Ngiyabonga ke gogo. So nizokhuleka noba uthi. Hayi sokhuleka naye. Mina vele ke ngihleli ngikhuleka ngimnxusela ukuthi uJehova kamsize. Ake nibambisane manje. Ambulele uze abone ukuthi indlela iya ngakini ngoba le ayihambi kahle. Hayi ngiyakuzwa mina. Sizakele kodwa hayi ngisizakele ngoba useyathamba kahle bengafuni nokizo bengafuni kodwa uyambotha uqhamuka naye ngestori sakhe. Ngiyamuzwa bengasazi futhi nalesade sichaza kakhulu abantu abathwele ngoba beyiveza nje kahle kumina kodwa ngoba seyichaza kanje hayi ngiyangijabulisa beyiveza kahle eyisela kuthiwazile lize ngani sezobhubhisa anyway lizohlezi livela kahle. Ngiyabonga kakhulu umndeni for understanding. I don't think ukuthi nidinga ukuningi kuthina from Black Life TV. Mhlawumbe into esingayenza follow up size sonibheke ukuthi sekuhamba kanjani after senikhulekile. Ayibadinga ucwepheshe la idinga inhlobo. Idinga nje umndeni uyithandazele. Bhekani noNkulunkulu Magasela bese ezobona ukuthi kusakhona yini ukuthula. Iyiwa kanjani phambili. Noma kusafunakala lokungoma. Oh hayi ake sibone iqhude maningi sobona ukuthi ubanike yebo. Siyabonga kakhulu ke mbukelo Black Life TV njengoba uyizwele kumndeni ukuthi hayi ngempela ngathi khona la ke yakhona ugogo uwenza isivumelwane nondodana nomzukulu ukuthi bazoke bakhuleke babuye ibhandi bakhulekele lento ekhona ukuze yonke into ihambe kahle ngomndeni. Ngoba ugogo naye unestori sakhe salezi zinto zabaphansi nomzukulu naye unenkinga eziningi ngabona ukuthi kuyamphoqa ukuthi ayigcine lezi zinto afisa ukuyigcina. Kodwa ke ngoba sesinikezene ukuthi akukhuleke sibone ukuthi kuzokwenza kanjani. Asiphiki ukuthi abantu abadala bakhona, asiphiki ukuthi abantu baneziphiwo ezihlukene. Kodwa uNkulunkulu we believe ukuthi uyena wazi ukumqalisa umphelelisi wakho konke. So I believe nami ngalesi sikhathi ukuthi umndeni uzoba right, uNkulunkulu abavulela ukuthi ikuphi ofanele kube right. Lokho kufanele kube right kuzoba right, lokho kungafanele kube right kuzosuka futhi. Mina ngiyanithanda kakhulu bafethu ningalenzi iphutha ukuthi nisubscribe, like and share. Thank you so much for watching this episode. Siphinde sibonane on our next episode.